emakhaya esikhaleni sanovela namhlanje kumile sinayo umkhulu loba nibona ukuthi uhamba nomunye la eceleni kwakho uzosichazela ukuthi kwenzakalani. Nazi imbili siyabona abawubukele emakhaya uzibhekile umseshi ingane zolala kogogo kanye nekhombo ibhale ngaphezulu kuthiwa iyakhotha babukeli nayo impande lapha siyabona ngaphezulu ukuthi ugcuniwe khona ngazuthi kuyakhotha. So isizwe kumkhulu ukuthi yina asiphathele wona namhlanje ise-Cape Town babukeli ngakhohlwa sesekapa lodumo kumhla ka-1 kumhla ka-31 namhlanje umhla ka-1 umhla ka-31 kumhla ka-31 namhlanje babukeli emakhaya sikhona sizosihamba ngomhla ka-7 khona lana e-Cape Town. Sibabingelele abahambeli bethu khona la e-Cape Town umkhulu kanye naye umfowethu ngalena sibabingelele kulona uhlelo lakhe umkhulu uDr. Dube. Sabona mkhulu sanibingelela nini nobabili. Yeah, sanibonani balaleli. Yebo ninjani mkhulu? Siyaphila ninjani? Hayi siyaphila nathi mkhulu. Ya namhlanje la eCape Town. Yebo. Sifike eThange. So sihambe ngolosithathu. Umkhulu futhi sinazo izinsukwane nengana kuloko. Ngizohlezi nisibona njalo sikhona. Yebo. Ngithe ake nginibekele ukuthi ngizoshiya nanga umfana okumfana wami lo. Ozosala eCape Town ngithi mina mangingekho asale asebenze yena. Okokuqala azosebenza nje ngako. Uzobe esebenza ngalezi imbiza lezi eziphambi kwethu nani niyibonayo balaleli. Yebo mkhulu. Le siyasithaza nangayo. Umseshi lo. Yebo. Lo ngaphambili. Okumseshi olapha amapulse. Yebo. Umapulse umhluma lowo. Olapha nje zonke nje izifo ezimuntu. Futhi uyachatha ivalo ezintathu. Ngokuchatha uphinde uphuze isipunu esisodwa. Yebo mkhulu. Umseshi lowo wenza zonke izinto umseshi neqolo uyalapha nangabe kubuhlungu mapha egazini lakho ufike uyilaphe yonke lento umseshi. Yebo. Sengichaze ngawo. Umvusa nkunzi futhi. Yebo mkhulu. Ya manje siyaphinda ke siza la manje ku number 3. Ungane zolala kogogo. Yebo. Mase ungane zolala kogogo ngoba hayi ingane ekamelweni singasafuneki ngoba sokushesha. Yaqoshwa straight. Yaqoshwa ingane la ihambe ulala kogogo. Ulala kogogo yebo mkhulu. Sokusetshenzwa umsebenzi ke lapha makunjalo. Uyalanyaniswa. Ikuyalanyaniswa. Yebo. Ya. Bese siphinda size lana ke manje. Yebo mkhulu. Le induku ekhothwayo le ngiyibize ngesihlungu lesi sikhothwayo. Yebo. Ukhotha nje into engangethe isipunwe. Ukhotha nje into engangethe isipunwe. Yebo. Noma usemini uma uzovakashelwa umuntu osifazane noma nje kunomakoti wakho ekhona ekhaya. Yebo. Ukhothe ukuthi induku ingasheshi ilale ingasheshi ikhathale ungasheshi uchame futhi. Induku ihlezi imile itempo ukuze umakoti ajabule. Kube mnandi ekhaya. Kube mnandi ekhaya ngoba kufanele kube mnandi ekhaya. Ukuze umuzi wakhiwe. Bese kuthi lo uyaphuzwa ekseni. Yebo. Into engangekota inkomisho. Uyikhombo ke lo uhambisana nale litha lo. Okay mkhulu. Wafana nesihlungu esikhothwayo. Uhambisana isihlungu esikhothwayo. Yebo. Ikhombo le. Yebo. Ya uyena ke umfana lo ozosala la lezinye izinto eziningi enizoyithola mase nifika la niyithola kodwa nihlezi niqhumana nami. Yebo. Uma kukhona lona khona ningitshele. Yebo. Ningibikele ngisekhaya ukuthi hayi khona le ngasenzi khona kahle. Ikhona nomini ngumkhiphayo umini ngumshiyayo la. Uzotholakala futhi kwamanye amarenke. Yebo mkhulu. Kodwa ngizocela ukuthi uma ngenzeka nisho ukuthi yiphi irenke enifuna ukumthola kuyona ngoba ngosuke ngisho mina irenke kodwa angazi kahle nina niyazi nisho nini ukuthi simcela nini la eCape Town simfuna kuyiphi irenke nizosho la mhlambe ngendlela engizosho ukuthi nikhulume khona. Ngicela ukuthi asho inamba yakhe enizomthola kuyona. Ngibingelele babukele emakhaya. Igama lami ngumthobisi. Inamba engizotholakala kuyona 069
979 0392. Ngizohlezi nje khona na-WhatsApp khona lo number ngaso sonke isikhathi zohlezi uthola. So-ke So Ngiyacabanga-ke ukuthi-ke lezi y'khali ukuthi kufanele makasale ngoba ngihamba isikhathi eside ngiye ekhaya. Ngithe nizokwazi ukuthi nithole usizo ngaso sonke isikhathi. yebo. Ngizosizakala, akekho umuntu ongeke asizakale. Mm. Ya, singakhohlwa-ke bakwethu-ke into enkulu-ke ehlupha abantu futhi lowo muthi ngizowushiya la. Yebo. Ukulapha umdliwa. Yebo. Umdliwa into embi kakhulu. Mesikhuluma ngomdliwa sikhuluma ngomdliwa into mhlambe yasala kubantu abadala, mhlawumbe abantu abadala bebefuye iy'lwane. Yebo. Manje lezi iy'lwane sey'hlupha nina. Yebo. Bona bebekhonekthana nazo, nina nisakhonekthani nazo. Seziyahlupha-ke lezi iy'lwane manje, zivula amabhodwe Yebo. la ney'ngane, Yebo. zakha amabhadi kumina, Yebo. ziyantshontsha, zingena emzini yabantu, kodwa kwakwezala ekhaya, zihlala le ekhaya. Noma ngithi niyabaleka niyaphi, ziyanilandela. Yebo. Uyalashwa le ekhaya umdliwa. Yebo mkhulu. Noma kwakukhona isipoke esasishiya sakudala sasisala le ekhaya sasibekwa abathakazi. Yebo. So ngathi into yale ekhaya manje yonke loo nto ngiyakwazi ukuyikhipha loo nto ngawo umdliwa. Yebo mkhulu. Yebo. Manje mkhulu lana ngoba abantu bake bangazi mkhulu ukuthi ukhuluma ngani uma ukhuluma ngomdliwa, ngoba abanye abalazi phela leli gama leli, mhlawumbe kwezinye iy'godi alisetshenziswa, mhlawumbe kwezinye iy'ndawo aligqami njengalendlela mhlawumbe abalazi ngayo. Mhlawumbe mkhulu uma ungacacisela nje umbukeli emakhaya isikhathi esisincane sesishaya, mhlawumbe usushaya amanqamu nawe mkhulu, usho ukuthi mhlawumbe umdliwa umuntu uba kumuntu osuke kanjani, noma umuntu ubona kanjani uma enenkinga enjenganaleyo mkhulu yomdliwa, ngoba leli gama lamdliwa mhlawumbe akalazi umuntu, kodwa iy'nkinga uyazazi, uyayibona zenzeka nakubantu Okay. zenzeka. Umdliwa wena lento uzalwe uthi uma uzalwa uzalwe ikhona. Abazali bangakutsheli ngalutho ukuthi khona izinto lana esiphila ngazo esiy'fuyile. Yebo. Baze bashoneke. Yebo. Ngesikhathi beshona ley'nto zisale la kunina sey'hlupha nina. Mm. Wena wazi ungaze ucabanga ukuthi mhlawumbe uthakathelwa abantu, kanti yizinto ezasala. Yebo. Yabo. Kwenzeka kube yipoke yakudala yasala la, kwenzeka kube yiy'lwane, kwenzeka kube umuthi mhlawumbe wogqitshiwe. Into Yebo. nje yakudala isibanga amabhadi-ke le nto-ke ibanga iy'nkinga le ekhaya. Yabo. Okay. Siyanivalela bona bebe nenhlanhla ngaloko bebekwenzile. Nina nisakhonekthe-ke manje. Indaba ine-connection. Nisakhonekthe-ke manje, sekuyabheda-ke manje kunina-ke. Yebo mkhulu. Noma namanzi amnyama wayathi bewaphehla kudala. Yebo. Sebashona-ke manje. Yebo. Nina nisakwazi ukuphehla lamanzi. Yebo. Asebuyela nina lamanzi. Sejikile nina-ke manje seniyaphupha manje iy'ngane zisagana seniyimpuqumpuqu le ekhaya. Iyona-ke leyo into-ke engikwazi ukuyilapha. Ngiyilapha kahle kakhulu leyo nto leyo. Ukhona-ke lo muthi la. Yebo mkhulu. Ekufanele ingakhohlwa yilowo ngoba ungagcina kungenzekanga lutho kunganyakazeki. Kuthulekile kutheni tu. Umdliwa lo. Yebo. Umdliwa. Zikhona-ke ezinye izifo-ke ey'fana nomdliwa-ke ezikuvelela manje. Nako kuyalapheka kodwa ngokufanayo. Yebo mkhulu. Ya, kodwa ziningi izindlela. Yebo mkhulu. Yebo. Hayi babukeli emakhaya, niyazibonela umkhulu futhi ukhona laphana eKapa lodumo. Kuloku-ke kuzoshiya umuntu khona lana mehamba ebuyela khona e-KZN. Babukeli emakhaya ningakhohlwa ukuthi umkhulu futhi akasabuyi ukuza khona ngala eKapa kule nyanga ezobe iphela. Uzobe sele eGoli ngoba phela umkhulu uyedwa wabukela, akakwazi ukusihlukanisa, akwazi ukuya ezona zonke izindaweni emdinga kuzona. Kodwa nina okwenu ukuthi niphuthume, kukhona nje esakhona kuyo le nyanga njengoba esakhona kumanje. Niphuthume ngobuningi benu nizomfica umkhulu ngoba siyazi ukuthi niyalithanda igalelo eliyisandla esiphuma kuyena ngqo umkhulu. Ke babukele emakhaya, siyacela ukuthi niphinde futhi ni-like, ni-subscribe, nibemeze nabanye. Usaqala kunyaka usaphansi babukeli, sizazobona kuningi. Niyazazi-ke iy'manga ezenziwa uyena umkhulu Dube. Niyalazi udumo, niyalazi igalelo ley'nyazangoma, niyawazi umsishi masukhipha inyoka ngaphakathi, niyalazi uswazi malibuyisa intombi noma libuyisa
into intshontshiwe impahla babukele emakhaya into etholakalayo zonke lezo. Nasazi isibhamu ukuthi sike singaqhumi uma ukhombise kumuntu owenziwe umkhulu uDr. Dube ethi uyamqinisa, asiqhumi siyanxapha noma kushayike kuba ngathi kushayike into babukele emakhaya noma kushayike insimbi. Nazazi lezo zindaba zakhona la ekhaya and sisifana njengomndeni sesisuka kude kakhulu silala sikhona nje ingenxa sinomkhulu uDr. Dube. Mina niyangazi-ke ngumboni babukela isibongo kwakhona ekhaya kaDube. Ngizongithola nalapha kulona uhlelo ezomdabu TV khona la suke ngi-operator khona futhi ngizongithola nakhona ngenza zona ey'fana nalezi. Kulo nyaka ababukeli siza kabi, hlala nilindele nibize nabanye ukuthi abahlale banethezeke niphuze netema nithanda. Mkhulu ake sivalelise ababukeli emakhaya manje. Hayi nisale kahle-ke balaleli. Inkosi Yebo, inimosise. so Hamba nomantokomane ufamba khuphuka amantokomane hayi still nodaba uzoza wena ungajaha ukhosikeja mfana sekhothi impembe yomini